ngizobonga bengiye ekhaya ngoDisemba ngayokwenza itiye. Hayi manje before ngemsamo ngafaka ifoto lababa ngakhuleka ngizinvesta baba ubaba wayeshisa singakhohlwa ukubizita igama lakhe uma besokwenza itiye emakhaya. Sekusenjalo emsamo umkhulu esakhuluma makuphela lokho engikwenzayo ngiqonde efonini. Lento lethi angiqonde efonini ngihambe ngefonini. Uma ngithi efonini kunemeseji ingene 1000. Ngithayiko manje igama lomuntu ngabe ngamtshela engelesuku abaphuseza yini yawo ngiyahlela. Phinde futhi ngivuke kusengiyi-check hayi bo le mali sasekhona lo muntu akakahle. Ngithi baba ngiyabonga kakhulu bengila ngoLwesine kuma-1-on-1. Ubaba wangibuza ukuthi ngiyasebenza yini ngathi cha baba ngisebenzi kahlala kancane. Ngithe Saturday, Friday mangiya eShoprite ngiye eButcher uma ngiye eButcher ngibona imanager yakhona ngifake i-complaint ngithi mina nje amanzi ngeButcher ngizokala inyanga ezinye abasebenzi bathi kwenzakalani. Athi umlungu hayi ngoba athi une-complaint kakhulu ucela ukuthi ulethe i-CV yakho sasa. Asheke athi Monday ngicela ukuthi ulethe le-ID copy yakho uze straight kimi ungayihambisi nanombala. Ngithi baba ingilo sakho mayiqhubeke ngenelele.